Ukuthi ake kube lesithupha ngosanda kuvelela umsakazo ethathe leli thuba sikubingelele sikwamukele kulona uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs kuhlelo likunikezeleke zonke indaba ezenzakalayo kakhulukazi ngaphansi kwaso isifunda iTheku usakaza bukhoma sisenqonqatheleni yezitolo ke umlazi mega city sisemsileke nakanjani ke ukuthi ke endabeni zethu ke sokwazi ukuthi sikuphathele zona kosukwini namhlanje sizokwamukela yena ke Sabelo wakangema ongomunye ke wabazwa kahle kakhulu ukusebenza ngaphansi kwawo ke umlazi tourism nophinde ke abe yiyona ke imanager ebhekelele kakhulu indaba ke zendawo ke kwakade kuyiseyatini phambileni nesizwe kabanzi ke kusuka manje ukuthi ke izobe seyibizwa kanjani kuthiweni yona leyo ndawo kahambi yedwa uhamba naye ke uaphiwe zama koneminyaka elinganisela 20 nani ke ubudala koyindodana yakhe ke umhlonishwa umjeyi odume kakhulu ke yadini lonje nesobheka kakhulu ke ukuthi ke ngabe ngempela kwenzakalani ke ngayo ke indawo ke yadini sathi thuba siqale sibingelele wena mhlonishwa mvuka amadlokovu sikwamukele kulona ke uhlelo sibingelele abalaleli emakhaya sithi sanibonani nonke sibingelele nasemsakazweni iNtokozo FM onibingelelayo ke usabelo kangema njengoba usushilo mfowethu sidlule sekuyena ke uaphiwe umfokazama sibingelele mhlonishwa sikwamukele kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi siyasiqeketha current affairs. Hello everyone that's listening. Hello to you sir. I'm Aphiwe Zama. Yeah. Uaphiwe Yesu aphiwe wakazama mfowethu asithathe ithuba sikubingelele ngiyazi ke ukuthi impela mlaleli ukhona lapho ngasekhaya siphethe yona ke Young Lion ke CEO entsha uyezwa ke noma iqala ukubingelela ukuthi ize nabo ke ukuthi ke izoshintsha izinto izokwenza ke kubeke nomehluko omkhulu ekuyona ke indawo ke edume kakhulu ngelo ukuthi ke iseyathini angiphinde ngibuyele kuwena kumfoka Madlokovu ngiyabona ke uaphiwe Zama ke uhambisana naye njengendodana yakhe ke umhlonishwa uJabulani Zama mhlambe ke ake sibheke ukuthi kuze kanjani ukuthi uaphiwe agcine ke seyingxenye yokuthatha kulegacy kababa wakhe. Cha njengoba sazi ukuthi iyadi indawo ethandwa kakhulu ama tourist nje kumhlabeni wonke so intwana lengihamba nayo umfana kaMjayilo ubesebenza kakhulu nobaba wakhe esaphila so manje ke kufikile esikhathini sokuthi umndeni wakhe uthi sekuyisikhathi manje ukuthi umfana akathathe intambo la kugcine khona ubaba wakhe nizoyizwela ke naye nokusamncane sinikeze iposition ukuthi ke umndeni unikeze iposition ukuthi abe CEO kodwa uzosebenzisana nathi abantu asebenza nesipiliyoni kakhulu kulomsebenzi lo eqedisa isizungu kumsebenzi wenza kaqedisa isizungu aphiwe mfethu asibheke ukuthi ke ungena kulona ibhizinisi ke ubuvele unayo intshisekelo yokuba kulona ke ibhizinisi noma kube ukuthi ngesinqumo somndeni wabese uyasamukela. It's actually a bit of both. Like I have the experience as well. Like I did work with my dad, like growing up and everything, and I feel like I have enough knowledge, but still, I'm still willing to learn some more as well because you can never know too much, you know. So I would say that's one of the parts, or that's one of the reasons, and then the second reason, obviously, the family here decided that I think it's best that I take a position. Right, asibheke ke nanokuthi ke kumlaleli kokhona esekhaya ke ubeyazi yadini kwindawo ke edumile kakhulu ke yezomncebeleka aqedisa isizungu yini esingayilindela kusuka manje kuya phambili. Well, a lot of things actually, because you are revamping the place as well. As now you know, it's now called the Union Restaurant and Lounge. That's the brand new name of the place, and we've been rebranding it up and rebranding everything. And also, we have a lot of things in place like car wash, kitchen, menus different, and just the general energy of the place is also a bit different now. Like people can come in, it's welcome to everyone, whole of South Africa. In fact, like that's our goal to actually touch in every country to like make them, every province to make them come through to our place and experience that culture and Kasi lifestyle as well, mixed with a bit of elegance. Mfoka Madlokovu njenge manager sibheke ke nanokuthi ke mhlawumbe njengoba ke isishintshwe nanegama siqinisekisa kanjani ukuthi lifinyelela ngendlela eyiyona kubantu abakhona ke emphakathini.
bukhaya-ke bonke kakhulu msakazi no into esiqaphelisise kakhulu ukuthi msakazi iyadi angeke uhlukanise ne-social media so siqala lapho nje and okwesibili njengoba siyilana nje ezinye zey'ndlela zokuthi sazi sabantu ukusho ukuthi nje sawuphuma umkhankaso ukuthi sihambe simemeza umsakazweni siphinde siye emaphepheni yonke indawo kodwa msakazi ngifuna ukuveza ukuthi ilaunch siyayihlela cishe ngonyanga ezayo sizobiza khona wonke umuntu okwemedia ngoba ngiyazi ngamanje wonke umuntu olalela ekhaya uyafisa ukwazi imibuzo eminingi mhlawumbe ngenxa yesikhathi la njengoba sila e-studio ngeke siphendule yonke imibuzo abantu abanayo emakhaya kodwa ilaunch izosiza ukuthi ke sikwazi ukuthi nisibuze imibuzo njengaba abendaba nje bese siphendula kahle yonke imibuzo semenzile uhlelo lokuyithula ngendlela esemthethweni ngenyanga idate sikayibeki kodwa besibuye inyanga ezayo ngoba njengamanje vele ama-bookings sayaqala yangena umbuzo ke ube ulandela into ukuthi ke njengoba selishintshiwe nalo ke igama seqaliwe yini ukusebenza uma seqaliwe ukusebenza imapha ama services umuntu angawalindela uma ingathi uyaya kwindawo entsha njengamanje impela kuyiqiniso siqalile izolo nje bekune event omunye o DJ then DJ Menace nabo Tizozo bebekhona baperformile and then kodwa into ongayilindela kakhulu ukudla ukudla kwaselokishini ungakulindela njengamanje nje ungakwazi ukuthi ufike kusasa lokho kusayo ufike uthola ukudla ngamanani aphansi futhi njengoba ngisho ngibala indaba ama-event ngoba abantu abaningi bayakhumbula iyadi ukuthi belidume kakhulu ngokuthi ama-event akhona asezingeni aletha ama-tourist so sizoqhubeka naleyo legacy leyo eyabekwa uyena ubaba uMr Zama nomfana lana sisebenzisana naye kahle kakhulu kuningi nje siniphathele khona aphiwe mfowethu sibheke-ke ukuthi uzobhalansisa kanjani ngiyazi ukuthi abantu abaningi igama lithi aphiwe bayalizwa kodwa lika DJ Chophasi-ke elinye lihlele ingqondo nasey'nhlizweni zabo somele nje kanjani ukubhalansisa ukuba i-CEO kanjalo nokuba u-DJ? It's pretty simple, man. It's really like how much time you put together and how you plan your day. But like I always plan ahead. I have a book, I have computers, I work, I have a team that helps me to do everything, marketing team. Like we all work together because I know I can't do this all alone. So obviously I have a manager to do my things for gigs and I have a team to work with me to obviously continue the legacy at the union. Ngifisa ke manje ukuthi igama elisha lendawo kusuka eyadini kuza kuyona ke iDiunion Mr Madlokovu uqinisekise ulenze ke lingene kubantu ulenze abantu bazi ukuthi uma beya endaweni la khona ke CEO yakhona ekuyena aphiwe Zama imanager yakhona kuyena uSabelo Ngema abasayi yadini. Hayi phela kunjalo umsakazi manje sigama selishintshiwe siku the Union Restaurant and Lounge lapho esithi siyanithembisa umphakathi umhlabeni wonke ukuthi manifika loba mnandi bakade kukhona eqaleni siyabuyisa njengoba sibuyisa sekuphinda phindekile ngoba i-restaurant esizo introduce njengamanje izobe kuyi-restaurant esezingeni lomhlaba. Yes. Ngifuna ukuqinisekisa lokho and futhi okubalekile ngifisa ukuthi singaphumi singakushongo la ukuthi sizosebenzisana kakhulu nomphakathi sizocreate imisebenzi abantu bakwazi ukuthi bathole ngoba yabo nje umsakazi ukuthi isimo somnotho siyabheda eSouth Africa imisebenzi ayikho iyouth ihlele emakhaya ifundile kukhona abantu abafundela izinto eziningi bahlezi nazo emakhaya amathuba azovuleka lapha yana kukhona imisebenzi ama long term kukhona imisebenzi ama short term njengama events so ama short term kodwa uthothi ngalolu suku kusebenza abantu awu100 kokofisa ke ukuthi anilandele kakhulu kusuka manje kuze kuyaphambili ushile kumfo amadlokovu ukuthi inkundla zokuxhumana nizoyisebenzisa kakhulu kanjalo namazika bezindaba nizokwazi ukuthi nixhumane nawo kusuka manje umuntu ozothi hayi mani ngiyafisa ke ukuthi the Union Restaurant and Lounge ngibone ukuthi kwenzakala nitholakala kanjani kusuka manje inkundla zokuxhumana. Okay, so basically we are on all social medias right now. Instagram, Facebook, Twitter, and not mistaken,
Yeah, even We also want to start TikTok. YouTube and TikTok, so we try to capitalize on using all those social media platforms so we can push the place as much as possible and also bring back the vibe that was already there with more power and more energy and more vibe actually. Any number. So you can find us on the Union at the Union Restaurants and Lounge. Kukhona on ke socials. kukhona ke ozothi cha impela ngiyafisa ke ukuthi indawo ke ngiyibhuka siqale sibheke ukuthi imiphi uhlobo lomcimbi enizokwazi ke ukuthi umuntu uma ebhuka lethi siyalithatha lolu ke asilithathe. Ngiyothanda umbuzo wakho ubuhle kakhulu. No, emsakazi yabo mangabe ukuthi uzofisa ukwenza baby shower. Yes. Siyakuthatha ufisa ukuthi uzokwenza iparty yakho nabangani bakho. Siyayithatha into enjalo ufisa ukuthi nizokwenza istokfela indawo ethi inkulu kakhulu emsakazi ngicabanga nawe uke wafika walibeka ukhulu bayo so ukuthi uplana ukwenza event yakho ufisa ukulanda uBlack Coffee sizokwazi ukuthi sikunikeze indawo ngake nje major events nama events amancane. Right ke mhlawumbe ke uzothi umuntu hayi ke ake ngiphinde ngicacisele kanti kube ngiyitetele ke inamba yakho mfowethu sibize ohlelweni siyasiqeketha current affairs sibize ngoba ningabakhona la eMlazi uhlangothi lwakwe uMlazi tourism sengenzela kolalelo uzothi hayi naba ke umjase bedayisa ilodge entsha efikayo cha uMlazi tourism uyikwase kuba ukuthi ilodge evulwayo ingaphansi kwawo ke uMlazi umsakazo osakazela ekhona ke eMlazi ke kuphushwa ke ilegacy yakhe ke ubaba umJ umfokazabo kade ekhona owaziwayo kabi laba bazofisa ke ukuthi bakuthinte njenge manager iziphi inombolo kezokutholakala kusona. Ngicela nje ukuthi bangithinte enambeni ethi 063 041 711 siphinde 063 041 719. Yes, that's correct. Mfethu thuba lakho lokugcina lokuvalelisa ezweli ithuba lokho lokugcina lokuvalelisa. Awuvalile. Like I said, I'm a pure Zama ukubonga ukuthi ningilalele usabelo ngema bangisecela nje support nje wonke umuntu wafika eyadini from all places to come through in numbers because we will give you guys back what you want. Uyabona we aphiwe ukube akulona uhlelo lwezindaba kuba kuyona ke talk show besazoyidingida kabanzi yabona indlela ovale ngayo. Yabona indlela ovale ngayo injani msakazi idlulisa umyalezo ke ufinyelele kuwo wonke umuntu ngokuhlukahlukana kwamazinga empilo yabantu abakhona. Bayibeka msakazi uyayibona indlela ovalelise ngayo. Sizoxoxa nemanager yakho usabela mfoka manje ngoba mfethu siyabonga kakhulu nanokuthi nje ube imanager nanokuthi ke wenza isiqiniseko sokuthi uaphiwe umfaka ngaphansi kwekhwapha lakho siyazi ukuthi wensizwa esimkantsha ubovu uma kuziwa kuzona ke zikaqeda isizungu siyathembisa nathi umsakazo ukuthi na kanjani uma sekuvulwa soba ingxenye yalabo ke abayobe bekhona. Siyabonga mfethu. Siyabonga kakhulu siyathembisa nanokuthi njalo sohlele sisebenzisana nomsakazo sicela ukuthi ningasivaleli njalo masifika nje nesivulela lo mnyango lo weNtokozo FM. Siyabonga kakhulu. Rathi ke sikhatsami ke masika nje imizuzu ngama-24 lishaleke lona ihora lesithupha umsakazo weNtokozo FM uhlelo siyasiqeketha current affairs isikhathi sakuyena uThabani wakamhlungu kuyena ke khona ethimbeni lo hlela phinde bekhona kwethimbeni lo